Sanibonani bafundi, igama uThembani Mathi. Namhlanje sizofunda ukuxazulula ama-polynomials mangabe kuno-negative sign ngaphakathi nendawo. La isibonelo sethi no 6x plus 14 kuma-bracket no minus bese kuba ama-bracket 3x squared plus x minus 9. Kule bracket lilokuqala kuhluphi bangani sibhala nje okunjalo 16x plus 14 bese sifaka-ke ama-bracket-ke bangani, bese sifaka u-plus, hlanganisa yonke lento la kule bracket elingapha eceleni. So sizofaka lana sizothi minus 1 because kumele si multiply yonke into ngo-negative la ngaphakathi, bese sifaka bracket 3x squared plus x minus 9, sifake yonke lento le bracketini, sizoyi-multiplya u-3 no 3x squared no x no minus 9 nalo minus 1 lo la ngaphakathi, ukuthi sisuse nje lokhu sign lokhu. Manje into soqala siyenze la sivele sibhale lokho kula ngaphakathi kule bracket soqala ngoba kuhluphi, so for 16x plus 14 bese ke njengoba lana ke sithatha lo minus 1 lo simultiply yonke lento la ngaphakathi kwale bracket, so minus 1 times 3x squared sisinika negative 3x squared, negative 1 times x sisinika negative x, bese kuzoba negative 1 times negative 9x. Siyazi ke bangani ukuthi uma uphinda negative umphinda ngomunye negative uzosinikeza u-positive ke bafundi ke, la sizobhala u-positive 9 la bangani, positive 9x, positive 9x. Uma isinjena ke sekumele si-add ama-like terms, lokho kufanayo ke siqala ngalokhu kunamazinga phezulu. The highest degree terms yethu uzoba u-negative 3x squared, second degree term yethu ke le minus 3x squared. Elandelayo ama x terms lawo angasho ukuthi ama first degree terms wethu 16x kanye no negative x. Uma sihlanganisa ke 16x minus x izosinika u15x. Fana ukuthi ke bangani thatha ama-apola awu16 ususe apola elilodwa uzosala ngawu15. Bese ke masisasiza la bangani ke sisele ngama constant terms, ama terms lawo anganama variable okungu14 simhlanganise futhi no 9. 14 masimhlanganisa no 9 sithola ngakhi ke bangani, sizothola 23 plus 23. Uma isinjena bangani sisimplify senze yaba lula ke. Isibalo sesixazulile ke bangani. Ngiyabonga, ngithemba ukuthi sizohlangana futhi ngesifundiswano la ngokuzayo.